egcwele wonke lamagagu kunemvula engaka kepha la ngaphandle ayikho ulokuphephethe njalo umoya. Bathi kungani lesi sigqoko sakho simanzi kangaka libe lishisa kangaka ilanga? Bayabuza abantwana, babuza imibuzo, babuza ukuthi kungabe hlobo luni lesilwane esimbi futhi esisabekayo uthando. Kuqala lo omncane uthi, njengoba kugeleza igazi la emehlweni ami aseze aqhuma, imina owayehambe etshena abantu ethi uyalibona uthando. Afakaze nalomdala athi njengoba ngihleli kulesihlalo kunamhlanje sinamasondo ngifelwe isingezasi sami sonke somzimba, imina owayethi uhleli kulo uthando. Bayabuza abantwana, yaseyathi impendulo, bantwana khona impi ekhona la lempi isemoyeni. Bathi abantwana lempi ngempela mewukuthi ilwisa thina, ishoni mewukuthi akusamele thina sithande noma sithandwe. Yaseyathi impendulo lana ke, kukwahamba kwalikhethwa kukwandlela kayifiki ngasekugcineni. Ila sifike khona ke sikhwetshwa yinto esingayazi, sibizwa nangamaphimbo la ngasesangweni. Ukhona leli xhegu elidala lifishanyana uma ulibuka, esandleni salo liphethe amathathu amathusi, elibovu elimhlophe naleli elimnyama. Ekhanda lalo kulokungena kuphuma izintuthwane, kanti kulokwehle izinyosi ezimnyama emakhaleni alo. Ukhalo lalo isikhumba senhlwathi, kanti olunye unyawo layo inqina lenyoni engajwayelekile, kanti olunye inselo yembuzi. Ilokhu ingqongqoze njalo phansi uma sekuzwakala amaphimbo. Siyaduduleka singena la ngaphakathi, kuthiwa ke la isekhaya lemphefumulo edukile, ikhaya lemphefumulo eyaphelelwa ukuphila singakashayi isikhathi. Uma sifika kwelinye lamagumbi, kuthiwa lana yilabo efunga khona kakhulu ngothando. Egameni lothando kwalahleka izinto eziningi. Egameni lothando kwakhephuka izimpondo zezinkomo ekwalotsholwa ngazo, kwachithela izinyongo ezibhayeni zabanomzane, kuhlanganiswa abathile. Egameni lothando kwaqashuka izimilo, abanye baphuma bashiya amakhaya bayakondla iziyongise. Egameni lothando kwaqashuka isibeletho, abanye bakinya abantwana besabancane, kwachitheka ubisi ezindlini zangasese. Egameni lothando kwalahleka izinto eziningi, kwadonswa amadoda ngezintshebe. Egameni lothando amanye akhuthuzwa yonke ekade nayo imali, kanti egameni lothando kwahundwa amakhanda emaceleni. Egameni lothando kwalahleka inkolo, kwalahleka amasiko. Egameni lothando kwalahleka into eziningi. Basebethi abantwana ke, uma uthando selwenziwe zonke izinto ezimbi kangaka, kungabe kumele siziqhelanise ngempela inalo? Impendulo ke ithi kukona konke lokhu uthando melikade limsulwa. Impi ebeyikhona meyiphakathi kwenhliziyo nemizwa. Ngalesikhathi uthando lungazifuneli okwalo, kanti imizwa ngapha izifunela okwalo. Uthe omunye wesifazane lapha esewuqedile umsebenzi wakhe wokuthanda, imizwa yasiyamkhumbuza ukuthi kumele aphinde abe nayo imali masinyane, efaka izandla emakhukhwini abesilisa. Nowesilisa naye lapha uthe sewuqedile umsebenzi wakhe wokuthanda, kepha imizwa yasikhumbuza amehlo akhe ukuthi kulo wesifazane awabuke isingeza sakhe somzimba, ngoba konje kumele enze isiqinisekiso sokuba isingeza somzimba isimo senhlanzi noma isimo senyoka. Angabe sabanandaba ke kakhulu nobuso uma imizwa seyiphezulu.
noma ubuso sengaba ubegundane noma ubuso sengaba ubegundane inqobo nje mawukuthi esifubeni zisakhona lezi zimboko ezoloku zikhiqiza lolubisi ngalokho ikati negundane bazophinde bakwazi ukubuyelana bazakhele ubungani kanti inkondlo kuphela eyobala